Ngikubingelele mlaleli, ngiphinde ngikwamukele kwi-channel yethu ezunohlonze Trending News. Ezisematheni zithi uSiphamandla Shozi okungumlisa wasemlazi kaZet uthi-ke ngomsombuluko kwangena ucingo olusuka esikoleni sengane igama layo uPhiwe Kuhle Qophela Nzuza ofunda e-Orisa Primary School eSphingo. Uthi-ke kungena ucingo luya kumama wengane around o-20 kuthiwa-ke abaphuthume esibhedlela, ingane isishayiswe imoto esikoleni, umalume wengane oyishayisile. Akuchazwanga-ke ukuthi umalume uhamba ngemotoni. Nangempela-ke uthi umlisa bemfonele kubo kwengane, uma wengane athi abahlangane beye esibhedlela, ingane isilimele. Kuthi after 15 minutes later-ke kungena ucingo luthi akangabe saya-ke esibhedlela. Umlisa lona kufona uma wengane ethi mabahlangane egaraji kaMuthwa behambe bonke beye esikoleni. Uma befika esikoleni bafica iy'ngane zigcwele ngaphandle egeyithini lesikole. Akukho danger tape ekhombisayo ukuthi bekunengozi yemoto. Bangene-ke ngaphakathi, lithi security abaye staff room. Uma befika-ke bafica amaphoyisa maybe angaphezu kwa-8. Ababuze-ke uthisha omkhulu ukuthi ngabe bayibo-ke abazali bengane na, bavume-ke ukuthi bayibo. Uthisha omkhulu-ke bese thuzani ngaphi, babizile kwenye nje i-room, afike abatshele-ke ukuthi ingane ayisekho emhlabeni. Kube buhlungu-ke kukhala amaphoyisa abaduduza. Ebese baba ingane yacela-ke ukuthi bacela ukuyibona ingane. Nembala-ke behambe nephoyisa kanye nothisha omkhulu beye office likathisha omkhulu. Mebethi nhla nangu umfana wabo ulele phansi umbozwe ngendanga emnyama. Becele-ke ukumbona nangempela bemvule. Bathi mabebuza-ke uthisha omkhulu athi ingane ishayiswe imoto, zilinde imoto nezinye iy'ngane, naye elinde yakhe imoto ayigibelayo. Kodwa kubuhlungu kakhulu-ke bathi ababonanga lutho olutheni, babone nje imhuzuko engalweni, ekhanda kalimele kodwa uphuma amagwebu amhlophe ngamakhala nangomlomo. Ishayise kanjani na? Athi kuthiwa imoto irevese kuyena, kwakhona omunye udriver omalume bezolanda ingane naye. Mase kuthi lo malume obonile athatha ingane angene nayo ngaphakathi esikoleni, uhamba nodriver okunguye ishayisile ingane. Bafike batshela uthisha ukuthi useshayise ingane ngemoto. Ingane lapho isaphila iyaphefumula, bese uthisha omkhulu afonela abazali bengane ngoba befuna imvume yokuthi ahambise ingane esibhedlela. Nangempela bemnika imvume yokuthi abaphuthumise ingane esibhedlela. Abakwenzanga-ke lokho, bafike nje ingane ivalile office lathisha omkhulu isishonile. Bathi-ke inkinga ababhekene nayo bewumndeni wengane ukuthi bonke labantu bakhuluma izinto ey'ngafani, abazi ingane waye bengayiphuthumisanga esibhedlela ngoba isikole siseduze naseSphingo Hospital. Akukho kude, waye befake ingane ngaphakathi esikoleni bahlale naye ibe ishayise imoto. Kungani bengaphuthumisanga ingane esibhedlela? Ngoba isimo sengane abayifice ikusona bayifice kungathi kade ishonile ngoba bese kukhona nempukane enganeni, sebevule nefeni. Uthi-ke mabebuyela ngomhla ka-25 February bezofuna kahle yonke imininingwane nokwazi ukuthi kwenzakaleni, uthisha omkhulu usethi manje ingane ilethwe udriver oyishayisile ngaphakathi, bayithatha esaphefumula, nabanye othisha bayibona kodwa lutho ukuyisa ingane esibhedlela. Kunalokho ingane ivalile office. Uma beseya eSphingo police station ukuthi bazohamba nomseshi beye emakhazeni, bathola ukuthi amaphoyisa athi ayikho imininingwane kadriver oshayisa ingane, kodwa amaphoyisa ahambe naye kwayizolo kwafayela ayikho. Kumanje abamazi udriver oyishayisile ingane yabo. Bona nje bathi umbuzo abasale nawo ukuthi kungani bangahambisanga ingane esibhedlela ngesikhathi eshayiswe imoto, kungani behlale naye yaze yashona. Abakazi baze babathinta okukhombisayo ukuthi kube yiphutha. Kunalokho kushintsha inkulumo from uthisha omkhulu ukhuluma lokhu nalokhu ngoba baze babhala kwikhasi likaMandla Chris becela usizo nempendulo ukuthi kahle kahle kwenzakaleni kwingane yabo ngoba bazothi iy'ngane zisafe masisesikoleni.